Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Udaba olukhulu ke laphana wengane zakwethu luthinta uThibela ke laphana wengane zakwethu ubhale kanjena ezinkundleni zokuxhumana. Uthe yini manje lena ebhalwe ngepeni seniyajampisa ke manje. Khumbula ukuthi ke izolo wengane zakwethu umthandeni laphana ku live uveze incwadi ke laphana ephuma e-Italy kade ibhalwe ngepeni ke laphana wengane zakwethu ukuthi bayambongela ukuthi ukhiphe i-album eshisa ikhotha ke laphana wengane zakwethu. uThibela ukhala ngokuthi incwadi ngasuka e-Italy pho ibhalwe ngepeni. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, cinezela subscribe, cinezela nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiphosta ivideo entsha. Kulezonsuku ikaDisemba konakele sewushaya kwelakithi ngiyongena sengijujile kude kwelakithi ngiyongena sengijujile kude kwelakithi Yelanga lisheshe lashona shwele Nkosi Yelanga lisheshe lashona shwele